Siyanibingelela emakhaya sibele kuphi nekuphi khona sinibela sivela kwenhlangano ithuleleni organization kwenhlangano yomphakathi eyilekelela abantu kulezi nkinga osuke beze nazo befisa usichazela zona lapho ababhekene nakho abacela mhlawumbe ukuthi bebuze ukuthi ngeke nisikwazi ukubalekelela. Namhlanje ke njengenjwayelo sinabo abasinaye ozobika udaba lwakhe. Onibingelayo kumduduzi ngokamkhonazi Sibongo ngizalwa intombi kaShoba. Ingabe usukwasithola nibhekana nesimo sokuthi mhlawumbe kuyadevelop endaweni okuyona mhlawumbe uhulumeni noma umasipala nomkhandlu angakeni mhlawumbe udinga indawo oyiyona enakhele kuyona kufika isikhathi lapho nithola mhlawumbe ethiwa niyasuswa khona kuleyo ndawo ekuyona. Ingabe ke mhlawumbe navuma noma mhlawumbe nasuswa ngenkani kuleyo ndawo enihleli kuyona. Uma kuthi nasuswa noma mhlawumbe navuma ukuthi niyasuswa, ingabe iziphi izinto zaba khona nevumelwano ezaba khona phakathi kwenu bahlali baleyo ndawo noma nina njengomndeni wakuleyo ndawo nalabo ababecela nisuke kuleyo ndawo? Ingabe mhlawumbe ke nasuka kahle ni right lapho nikhona abanibeka khona noma mhlawumbe nezikhalo mhlawumbe lo daba esolikhuluma nalo namhlanje mhlawumbe nawe ngakusiza mhlawumbe ukuthi nawe mhlawumbe unodaba njengalolu mhlawumbe wasizakala nawe odaba njengalolu mhlawumbe ngabe wasizakala kanjani mhlawumbe olakho mhlawumbe isixazululo mhlawumbe singasilekelela ukuze sisize nobaba esinayo namhlanje ozositandisa ngenkinga yakho ukuthi ngabe ukhala ngani. Siyabingelela baba. Yebo. Injalo. Siyaphila Nkosi yami. Ubaba ubani? Umuntu ogogo Simon Mngadi. Ngeke baba. Iselwe. Ngeke nendoda. Emaqadini isikole semadala. Kasemakadini. Yeah. Kade ungithinta baba. Yeah. Kwenze njani? Phalani. Baba nginenkinga. Ngila emaqadini nje. Angakwangefa kokuthanda kwami. Yeah. Ngezwe umasipala. Umasipala wake. Umasipala wasenwedwe ile kwele. Yeah. Yeah. Okwenzani umasipala? Umasipala wafika lapha kwafika amadoda amathathu. Kwakudla mina uJavis ubunza. Efika ekhaya mina. Afika mina bathi bathunywe umasipala. Manje umasipala uthi ufuna indawo yami khona ezokwakha iground ne-change room enkulu yendlu yokushintshela ibhola abantu bedlala ibhola. Futhi babuka umuzi wakho nomuzi wakini bona babona iground. Kusho ukuthi babona kanjalo baba ngoba ngathi mangibabuza lamadoda indawo ingaka ngize nabona lo muzi lo kababe ngakhe bona ingoba yini. Bathi baba sithunywe umasipala uhulumeni. Bathi sithunywe umasipala uhulumeni baba. Nalelo gama liyakuthi uhulumeni nabandla uhulumeni. Yebo. Manje ngathi mina amadoda akengilinde ngisawulanda ubaba lapha ekhaya phezulu ekhaya. Yeah. Ngahamba ngafika landa ubaba noma ngathi baba noma ngilalise nanga amadoda ezimkhulumela inkinga. Ngabatshela uthi nanga amadoda ekhuluma basibekhuluma nawo baba noma lawo lamadoda. Bathi bathunywe umasipala ukuthi azofuna le ndawo. Ngoba le ndawo iseduze noMelodi iseduze nesikole. Ukuze manje uthi ufuna uzokwakha iground lo muzi uzowususa obulala lo muzi abese nginikeza imali o5 million. Yeah. Ngihambe ngizibone ukuthi ngizoshona. Ngoba le ndawo uyayifuna le ndawo yokufuna ukwakha iground nendlu enkulu ishintshe room yebhola. Okay. Waphinda manje ngithi mina manje ukuthi kuzowenza kanjani lento bathi baba siyacela ngoba manje sesishawa isikhathi leli ground sasulwa ngo2012 manje sicela ukuthi ngoba nemshini asazi soyibeka phi socela imshini ukuthi sibeke la egcineni kwakho ngoba indawo enkulu ogandakanda namaloli kwakuseviselwa lapha ekhaya bangithembisa ukuthi bazonginikeza 8,000 umshini omunye 1,000 umshini omunye bazonginika malini 2,000 rand umshini omunye ogandakanda wodwa. Yebo lokho izogadwa yimina. Yeah. Nangempela lokho ogandakanda begadwa yimina. Bafika impela ogandakanda bafika bagcwala igceke yonke into. Bathele manje sebebulala lo muzi manje bazothatha impahla yami uwafwayo bayocela ekhaya uma esalokwazi
wafike bangidamba khona-ke ney'ngane-ke lale mpahla baqhumisa umuzi wami bawuqhumisa umuzi manje uma sekufika la ngathi kasemathulile iy'ngane ukuthi hhayi phela bengakhombanga la bathi cha baba wena siyakususa la khona amathuna la ekhaya amathuna ey'ngane zami yeah ey'ngane zami ey'ntathu babe wabulala phambi kwami mase ngithi ngakhuluma abantu bangijikela manje bangijikela bakhombisa ukuthi sebefuna ukuthi banempi nami ikhona into enaseniyisayinile phansi ayikho into esasiyisayinile phansi bawo babhidliza kanjani pho babhidliza nje ukuthi phela abantu kwathi ubaba mntanami bayeke ngoba uhulumeni bathi wena uzoxoxa nabo uma sebekunikeza le mali yo baba bawubulala lo muzi namathuna nethelo zami namasimu babulala bonke kwakulinyile kunommbila yonke umbila namadumbe yonke into nobhontshisi kwakusaze lokucula umgwaqo lapho kumele imoto ogijima phezu kwakho ngathi-ke mhlawumbe bazonginikeza le mali u5 million abazange banginike kuze kuye namhlanje ngahamba ngathola ummeli uPrabona wafika wathenda ngalolu daba lwamnazi uPrabona ngobona sekumnikizwe ummeli ngemthole phansi lapha ngasemtateni wakuthiwa umbhense okay wakarika Jesus wangixhumanisa noPrabona alright wathi ngoba licala sebakuthatha bakusayinisa uPrabona uzokwazi ukusebenza sebekhathele bakusayinisa phela angithi bangithathe bangisayinisa ngoba ngihleli kabuhlungu ney'ngane lapha ekhaya impahla iningi ney'ngane manje indlincane yes base bebona ukuthi ngasengithi ngiye wamadoda egcineni uyabona ngizonibopha ngathi bangisho njalo uthe ngizwa kwafika imoto ekhaya eyiveni le moto ishayelwa intombazane yasibiya esebenza khona kamasipala phezulu kwengqondo yafika le moto yathi ithunywe umasipala ukuthi umasipala ucela mina ngiphathe ipasi nonkosikazi ongaphathe ipasi yeah ithi mina kwenze njani manje na ithi intombazane baba ngizwe ngathi abazokhuluma ngesincephezelo sakho enanikhulume naso ngendaba wathatha ipasi unkosikazi nami wathathela ipasi sangena emotini yona le masipala sahamba nawo sayafika emasipala masifika emasipala bafika wasifaka ekontinini eyisekuqaleni bahlangana bona bafike basibingelela basebehlangana bongena kwenkontini ngithi number 4 babesasebenzela emakontinini okay sahlala ngile ngizwe lokukhumuhle ngale kanti kusho ukuthi babehlanganisa le nto yabo lencwadi abayenzayo okay babhala le ncwadi babuya ngokwala basithula lokho nifika sikhathini sesifike kuseni thina ngo9 bafika sebenadela bathi hawu ikhehla nesalwazi bantu sebelambeli bafika baba bafika phosa lento promote iphepha baba baligama lesibongo laba athatha igama ipenga bhala igama lesibongo ungafundile silise babhala igama angifundile vele bangazi cha nje abanginini ethola ukuthi uyifunde lento ibhaleka cha lutho abazange bakwenze lokho bafike bathi baba bhala igama lesibongo sakho la labhala lokho lesibongo lesigama baphosa unkosikazi bathi ma bhala isibongo igama lakho lesibongo la unkosikazi wacishe wayibona le ndaba ukuthi la siyagejela ngoba behlakaniphile imbokodo wathi mekuthatha unkosikazi ipeni wathi unkosikazi weyingane anesi sigebenga nje manje nina yini lento anisayinise ngoba cha mangeke asinisayinise umasipala uNC azange azabenza ubugebengu mama bathini bathi uNC akazange azabenza ubugebengu ungenapho ANC manje angazi babenhlanga nepolitiki ANC angazi phela lo muntu ozobala iqembu la ANC ulifaka ngaphi lapho lo masipala lezokhuluma ngawo angazi ke phela ngoba bona angazi no ifaka ukuthi abantu ngaphansi ka ANC angazi owamkhando uphethwe yibona okay kanti uphethwe uNC bathi azange bekhona ithuna nje lo gebengu lendlala ANC wathatha umama ubhala igama lakhe lesibongo bayithatha le ncwadi bahamba nayo bathi intombazane baphilisele ekhaya banganika nekhophi lutho yara bathi intombazane bathatha umagodukisi ikhehla lesibhalambili
Lasha imoto into yasigudukisa sibeke ekhaya. Anithele ngisho ukudla. Abaseningezanga ngisho amanzi okuphuza abazange basiningi. Hayi nakho amanzi siwaphuza thina ngathi yabona ngiphela. Yeah. Abazange basiningi ngisho amanzi. Sagoduka the masifika ekhaya sahlala. Sihlala thina ngoba sazi ukuthi usayisa ukudla manje sebelungisela ukuthi bazisinika le mali bese ngiyofuna indawo la ngizowakha khona. Abanifundela futhi abansensa. Lokho abazange basifundele ba. Bazange basifundele. Lokho mokunyaka ngo 2013. Okay. Manje ke basigudukisa ke masifika ekhaya ke sahlala. Uthe ngolesine ngoba usuku wasithatha ngalo kwalesibili. Uthe ngolesine angidla ngikho ngiseyinkomeni ngakhipha inkomo ekseni lo mama nobisebenzela ibambele emgwaqweni. Yeah. Tema ngibuya ntama ngibuya nenkomo ngibuya ingane ziyakhala ingane zami lezi esikhulele indaba. Hawu ngane kwenze njani? Zithi ingane baba noma nalizondeni ukuthi ngiyathatha indawo yonkani yonke indawo nomuzi ubulewe kanje abhlungu manje umuzi. Izihlanu zonke ziqheshulwa ngokana kanti omkhulu lokuthola omkhulu iskayvent. Manje osayena ukuthi nina ninikele ngendawo yomndeni ninikele ngendawo yomndeni umasipala mahala. Sathi thina sikwazi lokho mayifundwa lencwadi bayibhala ukuthi isincephezelo kuzoba u4 room no round. Mina izindle benginazo bengino 4 room no round abathathu nesiflat somfana esu3 room. Bayibulala zonke lezo le toilet babulala amathuna olwasimo bayibulala yonke izinto zami. Abazange banginike isentele mina kuze wena namhlanje na esengila ngithi ngibela kulahulumeni wangixhuma kulo umbhensi saqhubeka no proponent baxhumana nabo bakhuluma ukuthi egcineni wathi lo mmeli obengiphethe usaniye obengiphethe ka prepon wathi manje nabo sebesuke bazongena la ka prepona basho bathi manje sifuna ukubona lo mngadi wakho wena ngoba nasesila ngapha uzokwenza njani manje usane wangithatha ke baba uyena wangifaka kaShepsini wami kaShepsini wami bafika umbukela kahle udaba baqhubeka nabo uthele ngo 2017 ephela kase ngiyafona kana zini la kaShepsini wami fune kwakubameli laba babili uDlamini noBoye ithi mangithi hayibo kanuthini uLerish na okuyena ophethe lo daba usikazi wendi. Yeah. Bathi hayi baba akabuyi lutho kwathi gcina phela wathi ngiyabathi bangitshela bathi bafana baba sekho kwethina lapho sesishintshiwe sesisebenzele emanzini sisenze shipping emanzini. Yeah. Hawu ubani pho manje engizoxhumana naye mina no Lerish bathi hayi baba uzoloku usifonela nje uzozama leso mthola makwini. Basha 2018 2019 azoku 2021 22 24 imali ovela namhlanje lo Lerish uthi uNerish bakhuluma ngo2018 nabameli baMasipala noMasipala bavumelana ukuthi imali abanayo bangayinikeza umngadi u525,000. Manje sengithi ke mina ngoba manje uma sekushaya isikhathi esingaka kanti uthulelele wena mmeli wami na sonke lesikhathi phela uvela wacasha nje. Hayi bevela athwala izandla ekhanda mhla ka11 March ngoba ngize uzewatholakala ngoba senginomunye ummeli wesandla bangalimala esandleni ngatshela lo mmeli wakwazi umthola wakwakhuluma naye. Yeah. Usethi mina uyaxolisa kakhulu manje ngithi mina uyaxolisa kakhulu le mali le wayivuma wena ukuthi cha sikhulumile na ukuthi phela le mali yona imali nayo le 525,000 ngithi na emalini engaka 5 million ngikhipha le mali engaka.
uthi yena bathe bano 525,000 imali abangenza ngithi mina iphi phela yona phela mhlawumbe sikhulumela ukuthi khona abesethi yena hayi kulungile ngisazokhuluma nawe bese khuluma nabo manje ngiyabuza batheni na hayi uzolunga kuzwe manje angitholi lutho angitholi lo mele ngikhuluma naye unazinto umasona na uthi hayi manje lo nkosikazi manje uyakhuluma nabameli bamasipala uyakhuluma nomasipala kodwa manje kwenzekani phela lethani phela nalo 525,000 ngibona ukuthi mhlambe kodwa ukuthola nawo ufika awukho manje ukuthi bawenze njani lo mphathi lo mmeli wami nalabameli bamasipala bawenze njani 525,000 angikwazi nginenkinga kakhulu lapho manje bakunika kodwa ithuba lokuthi uhambe uyobika lapha emathuneni ukuthi seniyathotha nami lutho abakunika lutho abazali bangenza baba bafakandakanda nje bafakandakanda baqephula yonke into nje usithatha basithatha basithutha ngemoto eveni embuzi zami ezazu 16 baqesha nembuzi ngemuva bathatha bafika sibeka la emanqadini bahamba abantu balanda imbuzi emuva thema ifika lezo mbuzi zahlala ngithi amasonto amathathu kwelisini isonto zafa zonke ibhutubhutu zafa zaphela imbuzi ngabatshela ukuthi imbuzi ifike zafa zonke la uzani ibona bafike bayibona ezinye ezaseyihleli ikhulu bathi hayi babhala phansi bathi bazoyikhokha lezi imbuzi lo muzi ufile umuzi manje uyavuza ngathi ngifika nje ngo-2015 umuzi wavela uvuza kwawicapha kwamawindi yonke la bantu fako lo forum no round awakhiwe yibona idle ivusa kanjani ivuswa yini manje yabo yaqhuma yaqhumendlu yonke into kwawicapha kwamawindi ungabona shuthi ngamanye amazwi wena baba ufana nomuntu ophanise ngendawo yomndeni kusho ukuthi unjalo ngiphanise ngendawo yomndeni mahala usende mahala ukuthi ngangenzeni nganginamaplaza amangaki mina ukuthi ngizohlukunyezwa kanjangasi okay ngoba ngikhumbula baba noma mhlawumbe uthi nendawo mhlawumbe ezimbili noma ezintathu angikhumbula ukuthi ngavela unikele ngaleyo ndawo mina kwindawo ngiphela kwa njengamanje iground likhona iground ila benzela khona into yonke imicimbi abayenza yamasipala phezu kwamathambo enganza bangangisho inyama isenti ba bakufika ngembezi mangicabanga le ishela inyama isenti abake banginikeza kuze kwesitini namhlanje le ngagijima lokho angizange ngihlale phansi ufuna usizo ithi mhlambe la ekhaya mase ningisize la athulele mhlambe uNkulunkulu anganibusisa ngoba manje lenkinga manje isidla kubona isumeli wami manje uyabaleka kodwa ushilo umtshelela manje imali wathi 525,000 ithi mina bangenze noma wona kancane awuzi kwawona isimo sinjani emndenini manje nkosikazi ilokho abanenkinga lokho nkosikazi nami ngiyaqula ngi-treatment yenazi amathambo noshukela olesibili nje ngiyongiyolanda amaphilisi emshiyeni ba wamathambo yabona nje mkhulu isikhathi nisayiniswa into ningayifundile kwathi-ke ngabantu abadala nabo babona ithuba lokuthi asisroba abantu abadala ngoba lento abayenza bayazi nabo ukuthi i-wrong ayikho emthethweni ukuthi awukwazi ukuthi ulethe i-document ukuthi umuntu akasayini ungamniki ithuba lokuthi akayifunde nokuthi nawe uyichaze ukuthi lento omsayenza ngalo muntu ibhale ukuthini yabona kumama nje ukuthi wayebuza ukuthi ngenzana nesigebengu uyena wabuza wayebuza kufanele ngoba manje lo mmeli wamanguzo lo 5 million phela ebekusetshenziswa phezulu kwawo bathi ngizowuthola kanjani wathi lo mmeli wami wathi hayi lapho ke sithe lapho ufuna advocate uqinisile because ama-settlement yakanje i-most yawo detima nama-high court vele nje izodinga no-advocate official nakhona imali yokuthatha advocate kanti-ke
Uyadumala kasizwa. Sithe lesesikhathi lesomkhandlu uma ukuthi ngempela lento okhuluma ngayo uyayazi ungazange ubenze ubulungiswa. Kade nifikile baba. Sekufike ngisho ukhopta sefikile lapha ekhaya. Bafika kanye no Pri. Egcekeni ekhaya. Egcekeni ekhaya abantu bafike bengiphathele ijumbala lezi bafike ngoba babe kwefile eqalile okhopta bafike basibona isimo kusinjani. No nendlu bayibona njalo umuzwa bayibona njalo. Bakhala bathawo baba ayikho into esingayenza kodwa manje yabo i-toilet le kuthe kulezi imvula la ngena nezingane embili phansi. Yo, Uma nje balakhala bavela bekukhonkolo ngaphezulu bangafaka idini ezokubamba i-toilet. Liphansi ngikhuluma. Ingane zakhishwa phakathi. Usiring board lo owela phezulu kwengane embili zavuka eclinic. Yababikela njalo. Okay. Njengoba uswela na akathuleleni. Yeah. Ufisa ukuncede kanjani baba? Kanjani? Aba bengifuna ukungisiza ukuthi ngeke ngithole usizo ukuthi bangikhokhele phela labantu makwenzeka. Ukuthi angikwazi ukuthi umuntu angathatha indawo yabulala indawo athatha indawo yami ongixoshwa mina lapha endazini indawo kufanele ukuthi ngaxoshwa. Kufanele ukuthi ngaxoshwa lapha endaweni ngoba angizange ngizwe ukuthi ilimyami isente manje bazokwakhe izindlu kule ndawo baba engikuyona labakhe khona izindlu ezimbili wa ndonga bathi ayifunwe yimina umuntu ngayifuna le ndawo ngayithola usibalo wami wathi usibalo wami le ndawo u12,000 ngawatshela ukuthi indawo sengiyitholile bathi indawo u12,000 bathi mngathi cela ukuthi bawunawo 12,000 uyikhiphe le mali umnikeze uthabethe ngoba thina uhulumeni usinikeza imali singene enyangeni yesibili. Wona ufuna indawo phinde uyikhokhela wena indawo ngemali yakho. Yakhokhelwa yimina futhi ngemali yakho. Bakubuza no 12,000. Awuzange bazobuyisa. Baphinda bazothatha ama-blocks ami yasegcekeni awu 525. Bathi badabula le exchange room yebhola. Bathi bazongikhokhela. Ama-blocks ami ayehlala endlini kade umakhe kadakhe lelo 3 room yomfana. Abazange baze banginike uzulu namhlanje baba. Abazange ayikho into engayithola ekhoma kubona. Uprimo mefika lapha nokhopte bathi befika bafike bathi hayi labantu ufuna ummeli babona. Ummeli ukhona bathi lo mmeli wakho uyabheda ufuna ummeli. Ithi ngizomkhokhela ngalo wangisebenzi. Yo, wangathi. Yebo. Yes, emhlungu nje kuqala. Yeah. Manje la ukhona uyawagcina amasiko. Yebo. Ngala kodwa kwazange bathatha ngala wathi uyasehamba. Ngalena ngihambile ngafike ngababikela ukuthi manje asabe silapha la ngikhona kodwa angizange uze kulunga. Angizange uze kulunga. Fanele njengamanje okukhalelayo ufuna ukuthi bakunqaphezele ngale mali okunqaphezela ngayo. Yeah. Okay baba, sizobe sisondele sibathole nabo emkhandlweni nayo lo mmeli wakho lo siverify ukuthi okay ngoba noma ukuthi imali yamasipala yakhipha ungabe sifikile kona. Impela ngoba kufanele ngabe seyafika kudala. Nalo 500,000 bengithi ngizothatha ngoba nje ingane zithi bawa sezingathanda noma yini ukuthi saxoshwe yebo. Okay baba. Njengamanje lephethe le yeah incwadi le ithini incwadi evela khona kamasipala. Uh, 18 February 2013. Yes. Simon Gate. Yeah. Yeah. I-affidavit le. Yayibhalwe wena? Yabhalwa yimina eyabe ngale ngaphansi iqhamuka kamasipala. Yabona lethi kwafika kamasipala ngihlalele ekhaya lami. Labantwana bami bathi bathunywe uhulumeni ukuba ngonikeze indawo yami yonke ufuna ukufaka inkundla yebhola ne-crash. Yeah. Bathi uthe uzonginika u5 million lamadoda ayemathathu. Yeah. Ukhansela, bakhona ukhansela. Ukhona ikhansela uNzama noDlamini project manager. Siya ngayo Travis.
engineer. Yeah. Yibo laba bafika bazokhipha kwakho la. Yeah, we want Okay. Bese ngala page indoda local municipality. Yesivumelwano sokunikela ngendawo yomndeni okwamngadi kumasipala waseNdwedwe. Futhi iyo ke laba bathi banikela ngayo bona ihedge yakho. Mina into kakholwa. Into kakhohlwa. Yeah. Simon Mngadi. Yeah. Omele umndeni wakamngadi ngiyavuma shula. Enginamba kamazisi ID yakho. Yeah, ID yakho. Yangukena sibayisha ID number ngiyavuma ukunikela ngendawo eyabelwe umndeni wakamngadi ukuze kususwe nezakhiwo ukuze kwanele inkundla yezemidlalo. Ngasivumelana umndeni wakamngadi uzonxeshezelwa ngohlelo olulandelayo. Okay. Nansi competition yakho. Yeah. Imvala mlomo. Ukwakhelwa izakhiwo njengoba zikhonjiwe umdwebo ohambisana nalencwadi yesivumelwano indlu enamagumbi 4 forum. Yeah. Indlu eyisiyingi kanye nendlu yangasese. Yeah. Kusetshenziswa njengoba injalo imininingwane ekhonjiswe kumdwebo. Umndeni wakamngadi ozonakhela indawo lapho kufanele nakhelwe khona. Izimpahla zakamngadi zizothathwa umasipala ngezindleko zikamasipala. Umndeni wakamngadi uzosuka endaweni endala uma sekuphele izakhiwo ezintsha. Yeah. Okay. Onikele omela bakamngadi MS Mngadi. Yeah. Me. Ufakazi oqala SF Mngadi. Uskazi wami. Ufakazi wesibili Nkosi TP Cebane. Yeah. Ufakazi wesithathu omela umasipala waseNdwedwe TP Cebane. Ufakazi oqala TP T sorry M Dlamini. Yeah. Ufakazi wesibili. Okay, sign the full fact signature. Okay, this is an agreement yakho ukuthi bapha ngendawo lapha ngaMkhandlweni. Okay. Into engazange ngisho into abayakha bona. Manje ngizolo khona isendeko sebekunikeze lona manje bakunike impilo nje. Ukuthi abunike isisende elimnyama. Okay. Imali nzama bayithathayo ukukhokhela umuntu umnikazi wendawo uThabetha abazange banginike 12,000. Izindlu ezihlaka zamanzi akho ba Zakho uyena umasipala. Okay, ne material yonke. Wakhile ungayibona baba ungayibona izinto zinjani. No, kulungile kahle la. Kulungile uma soke sicubungule neteam. Sibone ukuthi sithatha kanjani ke saphambili. Ngoba wasengikhalela nokuthi ke lo mmeli ke akakhiphele lona lo mali ekhona. Asizothola. Sofika nakena ummeli sizofika nakena. Ukepha ama-office akhe. Ala asemhlanga. Inamba yakhona ikhona la. Hayi. Okay. Kulungile baba. No, asibanga baba ngodaba lwakho. Ngiyabonga. Sola nawe nje kakhulu. Ngiyabonga. Hayi. Phuza nje amanzi impela uhlise udende. Ngoba bacisha ngisho amanzi amasipala. Abazange basiphisisha amanzi. Amanzi. Sure. South Africa siyabonga udaba lika baba niyaluzwa udaba ubaba ukhwanisela indawo yakhe okuyindawo yomndeni abehlala kuyona. Ihlakaniphike ezaqhamuka kumasipala waseNdwedwe. Ezadla indawo bakhe igrounding leyo bafuna ukulakha phezulu kwamathuna ezingane zakho baba. Okunanamuhla amathamba lezingane shanga phansi lapha. Badlala ikhadi lika John Mbabadisi nebabelishaba elikhahlela lapha balikhahlela phezulu kwamathuna ezingane zakamngadi. Yeah. Akukho ngishiya isenti ndibilishe eminyama le baba kayithola. Sizokwazi ukuthi silandeleke sithole ukuthi umasipala ngabe wakhokha noma ukhokhanga yini. Uma ungakhokhanga yini ebamba ukuthi ungakhokhi. Uma ukuthi wakhokha ingabe wakhokha malini kulabameli. Njengoba labameli bengasambheki konke lonyaka yonke leminyaka. Sebevela manje sebethi ayikhona imali o 520,000. Yeah. Ubabe wathi umasipala uzomsehlishela ngayo. But ke sizothola baba sizohamba sombheka umasipala nawo ummeli sazomthola sibone ukuthi bakusizakala kanjani. Nawe ke uma unenkinga mhlawumbe ekhaya singakwazi mhlawumbe sixazulule kanje sikhulume nawe sibone ukuthi usizakala kanjani. Siyabonga ke nisale kahle emakhaya bona abangade bukelayo. Siyanthanda.
Sawubona.